Hayi sibari wami sengikhathele. Yes. Nganele ngikhathele angisamfuni eduze kwami. Hayi Sibari nganele. Sibari, sibari, sibari. Niney'nsuku ey'ntathu nishadile. Only 3 days. Angi-expecting ngabe usucomplaina ngodadewethu kulo 3 days lo. Sibari, emendweni kuyabekezelwa, sibari. Ngicela emshadweni nibekezelelane, nibonisane ngayo yonke into. Ngeke uthi ngo-3 days wena usuthi usukhathele umuntu ngo-3 days. Wesibari. Uyalo 3 days lo ufana no 3 years kumina. Mina ngangazi kane nginika izidlakudla esinje. Yabona sibari benginamaqanda awu-30. Namhlanje ngisele nawu-2. Angiyiphathi-ke eyilokhu eye-mayonnaise. Umgumanxa omngaka uphenduka ukhari ekudleni. Hayi ngeke sibari, ngikhathele. Yabona sibari, mina i-juice 100% yahlala inyanga yonke ngize ngiyiqede. Ilokhu efikile sengoda ama-six pack kawu-6. Hayi ngeke sibari, ngeke ngikhathele. Angiyiphathi i-yogurt sibari. Yabo yogurt uvela ayithathe athi athi ngathi umuntu ophuza ubhiya. Ubisa Sibari. Sibari sengithenga o-2 litre abo-4 bobisi. Sibari, sibari. Mina ngicela ubekezele, sibari. Ungadinwa. Wena ngoba ngisho ukuthi khulumani nodadewethu nibonisane. Thina sesamkhipha la sekowakho. Wena bonisanani naye. Yabo ngiyacela sibari, ngicela ngenhliziyo yami yonke, ngicela ubekezele. Bekezela, sibari. Wesibari, yabona ngitshele sibari, izolo yezwa izolo ngithenge u-2 litre wa-ice cream, namhlanje awusekho. Sibari, ngicela nithathe into yenu ungibuyisela amalobolo. Mana-ke, mana-ke sibari, mana, mana, mana. Asingamthathi. Ngicela mina uhlale naye, sibari. Hlala naye, sibari. Sibari, yabona sibari, ngikhathele yezwa. Ninginika izidlakudla into eqeda yonke into ebhodweni. Ngeke sibari, thathani into yenu ningibuyisele amalobolo ami, senganele. Sibari, sibari, yabo le yamalobolo singayilungisa. Asenze i-deal, sibari. Imali yakho wakhokha ngayo angiyidlile, ngayithatha ngayibeka ebhenki. Into enhle nje leyo, sibari. Ngizotransfer, ngizokubuyisela kuyona. But sibari, ngisacela into eyodwa. Ungambuyisi umlethe la ekhaya, nami ngisafuna ukuphumula. Ngizokubuyisela amalobolo kodwa ngisacela uhlale naye. Hayi uthi abuye eze la ekhaya. Ngicela uhlale naye. Nami ngisakhathele uyena. Wamdudulela kumina kanti ngona khumazi. Sibari, ngingajabula kabi ekuthiwa uzokhokhelwa, sibari. Ingakho ngingangibanga ngisho eqolo. Ngiyacela sibari ubekezele. Amalobolo ngizowabuyisa kodwa sami somthatha uhlale naye. Wesibari. Ngiyacela, ngiyacela sibari, hlala naye.